Umqeqeshi omusha we-Kaizer Chiefs uFernando da Cruz uzimisele ngokulwela ukunqoba izinkomishi ngemva kokunikeza umsebenzi wokuhola leli qembu kule sizini ka-2026-2027. uDa Cruz uqokwe emuva njengomqeqeshi omkhulu we-Kaizer Chiefs ngemuva kokuba iqembu lithathe isinqumo sokungayivuseleli inkontilekazi kaCedric Gaze noKhalil Ben Yosef ekupheleni kwesizini edlule. Lo mqeqeshi oneminyaka engu-54 ubudala ukhwele esihlalweni seqembu lamakhosi elinomlando ocebe kakhulu uma kuziwa ekunqobeni izinkomishi kuleli, nakuba bebelokhu bedonsa kanzima kule minyaka eyishumi edlule lapho baze banqoba khona inkomishi eyodwa kuphela ye-Nedbank Cup ngaphansi kwaNasruddin Nabi. Njengamanje amakhosi aseSpain lapho elungiselela khona isizini entsha, kanti uDa Cruz ngesikhathi ekhuluma nabezindaba beChiefs ugcizelela ukubaluleka kokulwela izinkomishi. Ubonisa ukubonga okukhulu kusihlalo uDr Kaizer Motaung kanye nomqondisi wezemidlalo uKaizer Motaung June ngethemba balibeke kuye. Wazibophezela ukuthi uzokwenza konke okusemandleni akhe futhi uzonikela ngakho konke anakho kwi-Kaizer Chiefs, ebona ukuthi ukusebenza eqembini elikhulu kulelizwe elinesibalo esikhulu sabalandeli kulo lonke lase-Afrika, hhayi eNingizimu Afrika kuphela. Lo mqeqeshi uveze ukuthi ufisa ukuba baqale isizini kahle ukuze banikeze izigidi zabalandeli injabulo efanele, babe nesizini enhle futhi balwele izinkomishi. Nangaphezu kwalokho, uDa Cruz ucela abalandeli beqembu ukuthi bameseke ekufuneni izinkomishi, egcizelela ukuthi iqembu lizokwenza konke okusemandleni alo ukunqoba, kodwa badinga ukwesekwa ngabalandeli ukuze lokho kwenzeke. Uqala uhambo lwakhe neKaizer Chiefs ngokudlala ngokulingana ngo-1-1 emidlalweni wabo wokuqala wokuzilungiselela isizini bedlala neqembu laseScotland eMabelin Football Centre.